kule phupho uBanele bechaza ukuthi uyavuma ukuthi mina ngithandane nobhuti wakhe uSanele. Cha, uyasizwa. Mfethu, angithi uyazi ukuthi esiZulwini khona into ekuthiwa ukungenwa. Mhlambe uBanele uyafisa ukuthi angishade ngoba yena akasakwazi ukungishada. Mhlambe uSanele yena kumele ashade mina. Kulesikhathi samanje onakho konke, bheka umuzi wakho. Futhi nje uBanele uvele wadlula ngakakhiphi ngisho nesisente elimnyama. Mahle ngiyazi, nginakho konke kodwa inhliziyo yayiphakela mfethu. Ngiyakuzwa. Ngoba indlela wayishaya ngayo la ntombazane ekuseni. Ebese ntambama bakuthi neproposal wayivuma. Hayi cha ngiyakuvuma Ntombi. Ehle ngendaba ngathi ukhulunyiswa ukuthi unomona wena ngoba akekho umuntu okapropose. Cha mngani. Yazi yonke lento nje soyenza ngehaba futhi ngicabanga ukuthi mina ayikufanele. Mana mfethu, angale mhlambe mahle le relationship ibuya ngathi akuyo. Relationship iphi mngani? Relationship iphi? Usho le yakho. uBanele benefile waze wadlula. Okanye usho kaSanile lo nengoduso. Hayi. Uyakhohlwa ukuthi lo muntu loyo okhuluma ngawo uyena lo ngenze ngamba ulozama sengiyena manje. Uyena ongenze nga recover. Akwazi mfethu ukuthi lama feelings enginawo for yena akona. Akwazi mfethu. Ebese ubaba kumbe kaphi? Baba uzoba right, baba uzoba strong. Umuntu wami loya. Ngiwulozama nguyena manje ngoba uhlezi angenza ngizizwe ngathi ngiyaphila, ngikumele ngiphile. Umuntu wami loya mfethu ubaba uzoba right. Chazela. Hayi, ngizobona ukhuluma kanjani mngani. Sanibona.